Ake ngiphinde futhi ngicacise la ngale nkulumo le enginakho ukuthi ngiyithole imibuzo ngayo ukuthi yini imbuzi yophaphe. Eh uma ngabe ukuthi-ke niyoganisa lowo mntwana, ngoba phela umuntu uma ngabe kuwukuthi uyogcaca, kuthiwa silethe ingane, shaywathi una-50, kuhlale kuthiwa ngesilethe ingane. Alukho udwendwe olusina imbuzi yophapha ingekho, ingawiswanga. Alukho udwendwe oluyosina inkomo yomncamo ingekho. Kusho ukuthi phela ayikho into enenza lapho. Uma ngabe nje kuzohamba ngesintu, ayikho into enziwa lapho. Okay, ngizoqala la kwimbuzi yophaphe. Imbuzi yophaphe ile esuke ibika umcimbi womntwana ukuthi njengamanje uyaqala umcimbi wentwana usibanibani esimkhipha ohamba oyowendela kwabani. Njengoba niyibona-ke iy'nkomo kade zikhona, yonke into iyenzekile kwaze kwafika ekugcineni. Useyahamba-ke manje uyoya emzini wakhe. Esuke ibika umntwana leyo mbuzi. Imibulawe ngolwesibili, ngalekhathi mhlawumbe idliwa ngolwesithathu. Ngalenkathi ngidliwa, omama bampita ikhanda laphana, bamenza bamfaka inhloko, befake nensoyi lena lo wesifazane. Sekucacela ngisho ingane encane manje ukuthi awusehamba ngempela. Sekubonakala ngisho ingane encane kucace manje ukuthi hhayi usehamba. Sewubona nangenyongo ukuthi hhayi ingane ayikabulawa inkomo yomncamo. Iseza inkomo yokuncama umndeni ukuthi siyayidela ngempela ingane yakwethu. Useza umcimelo. Kusaqala nje ngembuzi yophaphe. Ibalulekile le mbuzi yophaphe. Angeke lusine udwendwe ingabulawanga leyo mbuzi. Omama bamthuka ngayo inhloko la. Kubalulekile kakhulu. Sidluleke kuleyo mbuzi. Bese kuthiwa ukuthi mhlawumbe kuzophinde kudlule ngakusasa noma kudlule usuku. Bese kuwa inkomo abathi umncamo. Usuku olukhulu lelo kuhlanganisa. Uma kuya ngokuhlanganisa kusuke kwenzakalani na? Kusuke ukuthi umndeni nomakhelwane bakhona bazothamela umakoti kuzosinwa egcekeni. Shuthi ngamanye amazwi ngingasho ukuthi kusuke kuphathiswa. Bathi ukuhlanganisa. Kumele kusiculwa amaculo labazobe sina ngawo umakoti uzoshiyo kuthiwa qashuka amakoti sifuna umuntu aqashuke. Kuse-early akakayiyo emgqumshweni akakayiwa kuphi. Kuhlanganiswe culwa amaculo asekhaya begiye ubaba bala ekhaya noma ubhuti bala ekhaya kugiye kube nje kube mnandi kube nje. Uqede kubuyele endlini kudliwe inyama. Bese kuba usuku lomgqumshelo mhlawumbe ethothi egqumshelwa ngesabatha ntambama. Ngesabatha emini kufika omama bazocimela abazolaya lengane. Baphethe izipho zayo njengoba nje yogana. Befike ngokwehlukahlukana kwabo omama abazolaya lengane bephethe izipho. Bese befika lapha besho abakushoyo kulo mntwana. Ntambama ngiyaqhunshela kuzovuka ekseni ngovivi ikhishwe ingane. Vele kuqamba kuyacinyelwa ngesuku sihlele ebhokisini lawo lapha. Ngoba kulezo nsuku uqala ngikubulawa imbuzi yophaphe ayisayindawo lentokazi ayisanyakaza. Awukwazi ukubona umuntu ade kubulawa imbuzi ngolwesithathu, ngolwesihlanu usesedrobheni eshowe uthi uyothenga usenkandla noma usophongolo noma ukuphi noma usesitenge noma usemandeni uthi uyothenga ke manje kwabulawa nje imbuzi yophaphe. Vele lo viki lonke awusanyakaza, awusawela imfula, usagibela imoto nomkhwenyana ngokunjalo naye. Nihlale anibe nisanyakaza nina abanikazi bomcimbi. Anibe nisanyakaza. Bese ke kuyafika ke umgqumshelo. Kugqumshele kuvuka ekseni kukhishwa ingane ngehubo ke manje. Elisa emzini wayo. Imifika lapha ekseni izofike bengene beround isibaya uyibika lokho ukuthi nansi sifikile kuround isibaya kanje. Beyibambe kanje ngengalo njalo. Bese besuka lapho kiwe esihlahleni iyohlala nomama kulungiselwe ukuthi kiwe esigcawini emini. Bese kuba ukuthi ke abasemzini bayaqhumshela nanti umdlalo
baqhumshela beshale nalaba abazobaganisela kuhlulwane bebe ngasenhla bengazazi ngiyazi khona bazongawazi umgqumshelo bethini lonto leyo bayoyibona umgqumshelo into ewumdlalo bese kusuka lapho kulo mgqumshelo kube nembuzi ezobulawa kuthiwe yothuli edliwa abasemzini ephekelwa ngaphandle imbuzi yothuli leyo ngoba athi gqumshela ngithelelwa ngentuli khona le mbuzi kuthiwe yothuli-ke lapho edliwa abasemzini abanye baze bechome bebulala inkomo ayinamdati cha iyabulawa idliwe kuthiwa imbuzi yothuli. So-ke ngoba sengikwazi ukuba khona kweminye imicimbi uma ukuthi nizoyibhanqa so ngikhonela ukuthi ngibachazela ukuthi angayi eholi uma sekusuke lapho ngoba lo mcimbi usuke kungamele zidalwa sizofika ngokwehlukahlukana kwazo akubekwe itende egcekeni kube ukuthi uma sekubuya esigcawini kuziwe ekhaya futhi kuzofaka nering sibalekele ukuthi uma kufika idalwa ngokwehlukahlukana kwazo lizalukazala la ekhaya izomukela umakoti nazo ezayiganiyela ekhaya zingamfice ngekho sizomfica seholi laphana zibe yifike idini ibuyele emva kade ihamba iphethwe amathambo idondolozela ngenduku sithi ziyafika kho makoti kanti la idikile ihambe ethe fika umakoti ngapheli ngisho unyaka ungapheli 6 months usefuna ikhishi lakhe sefuna ukuphuma ikhishi lakhe efika nje emzini kade bemlangazelele bemjabule bemthanda sekuneyinkinga nyakusezwana kusemnandi usefuna ngisho ukuphuma la ekhaya umakoti asiyazi umthelela uxuba izinto zesintu nento yabelungu lento yamandiya ngoba lo mshado lo waseholo wamandiya uyinto engekho so kuma sekuphunywe ngehubo aqedwe ngesintu uqala qedwe konke before kube kuyila kufakwa nering egcekeni kungasukwa lapho nepressure kugijinywa fast kujaha ukuthi manje sekumele kuzoqeda ugcina usuba into encane umcimbi lo wesintu sekuba into egoqwa nje mhlawumbe nge-awanyana ngoba kusuke sekukade kudleka isikhathi lapha eholi alukho udwendwe losina imbuzi yophapha ingekho alukho udwendwe losina imbuzi yomncamo inkomo yomncamo ingekho imbuzi yophaphe inkomo yomncamo le nkomo yomncamo isuka kumkhwenyana kulezi inkomo zamalobolo esuka ibulala umakoti imkhansela ngala kubo kusazoba nenkomo yokumfaka emqhoyisweni ngale leso sibonga asuke yakusona bese kusala ukuthi lapho kulandwa izingane-ke zodwa ngokukhethekile ngoba izingane ayikwazi ingane ukubhanqa nembuzi eyodwa nonina kuthiwa kukhishwe ingane nonina ngembuzi eyodwa yingakho ingane sabangazidalwa ngezinye zazo bese kukhishwe ingane-ke ngelinye lamalanga sekuyophinde kulanda indaba ukuganiswa kwemimoya yakhe lowo muntu lo iyaganiswa kuphilwa kanjalo ngebafowethu sazoza namanye amaphathi ngiwachaze futhi lapho abadideka khona ngiyabonga ngethuba.